ufika kuwe fuqa ngamadolo encenga nawe ulibona italent ukuthi lingeze lishabalale lele emgaqweni ngoba amandla amancane nawo uthi umfana ngomsizi umfana athi angaduma avele akwenze lenye into ongayazi kanti kwakhona ukuduma kuseyibanga elide kusamela ulihambe you understand because phela ekugcineni uthola umuntu udumile uvele TV kodwa mawuthi uyabheka ekhaya akunalutho amasenti indlela inde uyanganderstand indlela bese bayalimala ngenxa yenhlonipho kuphela inhlonipho nje kuphela Danke Big Zulu Would you say impilo yakho iqale sikubona lapha outside umzikatira or impilo yakho iqale ngenkathi join iKabi Records awube honest fans ibe honest fans because ngibusy ngealbum awu4 kahle kahle igospel iafro pop piano masuku maskanti kamela ndawo iskate bafethu kodwa sithi nje kune event a plaque ceremony showing milestone iKabi Records nathi nje uqobo o triple platinum o double o single ngiyakutshela sithi shwele bafethu sibonga kakhulu for support kuni nonke nomculo online obviously we love you. Okay, basically bengine vision vele bengine phupho before so bekhona uyazikalela isikhathi as umuntu ukuthi okay ngifuna ukuhamba ngicine la and then mase kula ngifisa nami ukuthi ngibe nento yami ebambeka iphatheka whereby basically ngizokwazi ukena but also ngisiza abanye abantu because you have a dream but also it has to actually become your support so nami kufike leso sikhathi whereby I have to grow and also expand and support as myself nami ukuze nabanye bazobona a good example baqhubeke nako. Oh, nice one, man. Congratulations on your new recording label, and I love these guys, man. They are so humble. That's where we've come as a country. Only thing engiyidingayo kuye I-focus more kunjalo yabo ayeke ukulalela abantu laba abenza ngathi bayamthanda bathanda yena bazonda mina basebenzisa yena you understand because in after 1 year 2 years bengekho uzobe strugglisha kuyobe kubizwa mina futhi ukuthi Zulu siyacela uhambe umsiza ngimsiza kanjani umuntu ophuma ekhaya wadelela kangaphuma ngendlela eright ngizoba honest mina futhi utshatha you understand but ngaphandle nje kokuthini ngimfisela ukuthi abe ne focus more kulolihamba liqalayo ubudo omdala abe ne focus enze sure angenziswa abantu izinto ifame le imngene ekhanda nanokuthi usene record company yakhe kumngene ekhanda but only you find out ukuthi akazi kwakuthi ingoma ifakwa kanjani eradioweni akazi kwakuthi ama interview atholwa kanjani you understand udinga more focus iyo iadvice engamnikeza yona even if ulalele namanje ukuthi umfowethu ngamthatha ngoba ngimthanda ngangumfisela vele bona lokho ukuthi afike lapha ekhona you understand so ngiyafisa ukuthi aphumelele ifocus ibe more ekhanda ayeke ukuzwa ngabantu bezothi Zulu atata yayibona ndo ngiyithola mfowethu ngiyithola izokala kahle Big Zulu ibe kahle mfowethu siyabonga kakhulu futhi ukuthi ukwazi ukuyicacisa kahle nanokuthi awunanqa naye mfana futhi umfisela okuhle kodwa ilokho nje sikufisayo mfowethu awubone ke Luna mfana mdala ngibuye ngizokwena fanatic legama ngizolujwayela mfana ngithi uhlela ukhipha album Wepuro mdala angazi baphathi kodwa nje ingoma ziningi lapha sigcwele icomputer studio. Mphathi wona. Ialbum izophuma umfana noma ngisaphusha amasingeli. Ngicabanga ukuthi into ebalekile manje ukuthi akangene ebantwini yabona once abantu sebeyidemanda sebeyizwile ngoba kubukeka ngathi kwayona le ngoma ayikhiphile abantu bayayithokozela kakhulu. Once ikifike la kumele ifike khona ebantwini sesingayicabanga ke album or EP. Engathi khona ezayo kodwa enokheza Unyovest ikhona impela ingoma engiyenzile nayo uKespanyoVest kwi-album lami igama la Induku Enhle sesenzile nje sekulindwa idate kahle ukuthi sikhiphe idate liphume kahle i-album liphelile la liphelile yonke into akusetshenziswe zingaki ingoma hayi kuloko ngithanga ngikhiphe 12 ngikhiphe 12 alright plus ngikhulile phela manje ngenza 40
nge 7 April ngizobe ngenza 40 ngizobe ngihlabile ebhuti omdala lapha ekhaya ngimemile ngizobe ngihlabela 6 yenkomo siyeza eBergville zobe sikhona manje inyama ebaleni nje kuyobe kudliwa inyama awubone ke noma kanjani sobe sikhona mfana kithi kusasa nenzani eThekwini hey bhuti omkhulu kusasa konakele ePlayhouse Mr Somatekisi live in concert niyazi sijwayele ukumenza egoli kodwa ke kusasa siseThekwini ePlayhouse ongakalithola itikiti akalithole namhlanje ngempela noma avuke eksena yolithola ngoba kunuka isold out maduze nje si on kusasa ePlayhouse bakhona abafowethu abazosupporta ngisho ugazi lapho khona ukhuzane iBlack Diamond incabination yonke so siyacela ke kusasa Playhouse Mr Somatekisi ongakalitholi itikiti lakhe akahamba yolithola ePick n Pay eBoxer noma web ticket sihlangane lapha ePlayhouse bafethu semakhulu okuhle kodwa Bigzulu qhubeka uyibambe mfowethu ntwana Fanatic uyibambe mfowethu inhlonipho phambili ke brazo ne injalo akukho futhi okunye einkundla zokuxhumana ngitholakala kanjani Instagram Fanatic SA, Facebook Fanatic SA, on Twitter Fanatic SA, yonke indawo nje Fanatic SA. Ngathi ungasho uliphinde bhuti omdala leligama lokuhlonipha ngalokuhlonipha leli libaleke kakhulu usiya ama artist ufika kuwe fuqa ngamadolo encenga nawe ulibona italent ukuthi lingeze lishabalale lele emgaqweni ngoba amandla amancane unawo uthi umfana ngumsizi umfana athi angaduma avele akwenzele enye into ongayazi kanti kwakhona ukuduma kuseyibanga elide kusamela ulihambe we understand because phela ekugcineni uthola umuntu udumile uvele TV kodwa mawuthi uyabheka ekhaya akunalutho amasenti indlela uya understand bese bayalimala ngenxa yenhlonipho kuphela inhlonipho nje kuphela Thank you Bigzulu